umngama kangazi kade wangicina ngilibala abangani bami engahlukani nabo. Come on guys, mothi masitholile isikhathi sokuba nomngakho basebancane labantu abasiganile. Ngazika ngagana umuntu omdala ukuthi masumdala kuba njani khona ngonitshela mase ngifike khona. Mhlawumbe umvakela uyazi ukuthi uba usula 65 mngakhe nafiwe na 61 siyasekunjani la. Umvakela ixoxa le ndaba. Awona kusisikhathi phela akaze ukuthi mase ukhulile into engihlekisayo emgwegwe akekho uyibona ukuthi kuke omunye ukhomba omunye athi mama ihlo ayisekho indaba nobaba ngapha amona inyoko ayisekho indaba akekho ufuma ukuthi sekugile uNkulunkulu uzungibeka iyasifulela leso sigaba kufike kuso. Sokubona sekina 70 sembuka umngama esena 60. Kodwa nje bafowethu ngicela ukuvala ngokuthi yeNABACHU sindela abantwana abazokholwa. Ukukholwa kuyiqiniso, ukukholwa kuhlonipha, ukukholwa kulalela, ukukholwa kungawaqamba mama, ukukholwa kungabi nawo mona. Yazi khona ingane ethi incane vele bonomona. Ubona ngoba ingane ithi incane mingayithola ngithi irole phansi ithaqaze. We thathe ngelokusasa. Ingozi ingane edikile ithaqaze phansi irole. Uzoyigibela ifene. Ubona funeka ingane elungile ningakutholanga akuke okay. Hambe yohlala phansi. Shutha kuko. Ayingane ezokhali ikhali ngiyayibona imisencane ngempela o 2-3 years kodwa akekho umuntu osefunda o grade 8 osofuna khalaza bhuquzo into akayitholanga bazoyithola phela kuba ikhona manje umzala ayikho ngempela hayi ngokuthando lungekho ningafakaza manga bafowethu nisabafana abancane semele nisebenze niyeke futhi bafana abancane ukuzama ukukhokhela abantu. Ukukhokhela kuyona yethu. Njengoba niphiwe inkonzo kwiNABACHU futhi nje manje inabashodwa evunyelwe ukushumayela. eNkulunkulu yasithanda waNazaretha. Ithi sodwa yozobube iNABACHU. Ukuthola iplatform. Uyithatha bese Hallelujah. Bathethele iNABACHU. Ngoba kwaNABACHU bathona baNkulunkulu sinomuntu ozothumethi ungasemkhambathini eseThekwini. Masethe kwathi ngasemkhambathini kanti bathe emkhambathini asimazi lo muntu. Kodwa masukume guqa uthi nomshumali eKulungeni. Kade wagena 13 years eKulungeni. Kodwa masethuka abantu eThekwini uzothi ungaseKulungeni. Mesuke lathi uMlungu angimazi mina lo muntu lo. Ingakho lawa nabasithi umuntu akabe nethempeli abe nomshumani nomkhokheli sizokulanda khona uzolandeleka nonke necommittee leNABACHU angafika secommittee neThekwini wathi ungasemkhambathini zemkhambathini abamazi sifuna lo nto kwaNABACHU umuntu sizomtheka ukuze methu abantu simlandele futhi nje basikhona sifuna umuntu wala eKulungeni mazogwathuka abantu nje bazophatha inkonzo emini uma uNkulunkulu ethandile nalapho ngenzela ngiyayithola ngakhona nilinde yeah mozani ithola asimfuni umuntu othi mesuke eshumayela lapha agibele koma bethu nomkethu cabanga ngaganiwe ngokugana akasebenzi ukusebenza osethuka omakoti bethu nomfana wasini ngokugana wena omakoti bezokuthi gede wasini ngomakoti wena yithi inkuzuma lakho esasiye ukuthi sakho zophusa That's got good.
manje masizothuka umkethu ingane mfethu una 19 years una 22 awunawo shingothi uswazini ngomkethu sugibela phezulu komama ukhokhela kuleli bandla okwabagcotshwa bona bayasimfundo lokhokhela ongenani khulumani ngeinkinga zenu ekhungetha abantu abasha nilule kanti nizophuma kanjani nikhuthazana ngesikole nikhuthazana ngenhlonipho nikhuthazana ngotshwala into ebhlungu yabazali umuntu omusha mefunda isidakamizwa mefunda ihunga uyifunga ngiyamahala mhla iqala nje akekho umuntu akayidakamizwa nogwayi ngokwathengwa uyena kwathiwe awuzwe la nakusasa bathi so baphinda bathi so ithema siqala imngena sekuyiyona ithi uthi umzimba bhema manje baqala bathi ayiphatha nawe ndoda zonke lezi zinto ezimbi ngisho utshwala mani ngeke uthi uqala utshwala ungene ebhokisitoli ukuthenge ufunda kwamahala kuthiwa baba othi masubomela utshwala uthi hayi kathi ndoda wena uyasaha wena bakubeka eceleni uzokuthatha phiki isiyahamba iTV ekhaya isiyahamba iRadio ekhaya uzohambe ngisho usoft imbala ngoba manje masingenile lento kodwa mawusayifunda ufunda ngiyamahala amebheka izinto ezonhlupha kusasa ngibonge Shumayeli Mkhwanazi ithuba engilitholile mvangelo wenkosi bakhokheli bashumayeli uholi beNABACHU kule region masingeni onke ngiyambona umfowethu Sibiya igaba zonke ngiyambona uzakwethu lapha kunational umfowethu Mkhwanazi ngoba baningi la mkhampathini wala ekhaya okay siyabonga abantwana baNkulunkulu ukuthi ingane yena la ekhaya sebenza nomsebenzi kaNkulunkulu mhla ka 3 December seThekwini matha sai ICC kodwa seThekwini imali yokugibela izokushintsha mase siyalapha ku Durban July eGreyville sibuka amahasha sigida lapho sibuka amahasha uzoshaya isikhala emgidini siyalapha kodwa khona usala seThekwini siye eGreyville Convention Center kube nezathe iningana kodwa futhi ungenze ukuthi siya kodwa zokusalayo siyeThekwini mhla ka 3 lokho ngaqinisekisa futhi sobe sendaweni la sohlangana khona Shumayeli Mkhwanazi la ekhaya njalo ngumkhwenyana umazi makoti wamashwa lapha ihlasemhlabeni umakoti amude lapho ethi mayigidi zithi lapho hazana ngasinye inqokela ngithi umakoti wami iphi ngempela ngikhona namhlanje siyabonga Nkosi kusisiza.